Alright, ake ngibingelele kuhlelweni iKings Also News igama uMelisizwe ubongimusa umfowami Nomiya phansi le eFriday la iqhamuka khona. Namhlanje ke ingane zakwethu nginilethela uhlelo oluthe ukwehluka noluthe ukuba serious kakhulu. Kunensizwa esibhalele la enefiso zokukhuluma nathi ngenkinga ekuyaba nazo. Mhlambe wena into ongayenza ukuthi usubscribe lapha epageni Kings Also News ku YouTube, ungalenzi iphutha. Ungakhohlwa ke ngane yakwethu ukuthi siyavotelwa laphana, sithi nje Kings Also News, Kings Also, bese uya lapha yana kwina code yokuvota uthi nje 052 Satma 19 ubusuthi enambeni yokuvota 32436 Satma 052. Siqala ngo052 bese sithi Satma 19 bese uthi 32436. Ulungileke. Ake siphuthume sibheke kulensizwa sikwazi ukuthola ukuthi ngabe kwenze njani. Insizwa yakithi ake sikubingelele sithole mfethu ukuthi ngabe yini eyenze wasibhalela kulolu hlelo. Ngibingelele bhuti, ngibonge nje mfowethu ukuthi nikwazile ukusheshe nisabele uma nginibhalela. Igama lami nguMandla Nkosi wakwaSibisi ngokudabuka ngivela eNanda. Abangaziyo bangazi ngoMandla. Kushuthi la mfowethu udaba lami likanje. Mfowethu ngimoshile, ngonile nje ngasho kanjalo mfowethu ngimoshile kakhulu. Insizwa yakithi mayithi moshile, ngabe yini lento eyenzile kangaka esingazi ukuthi ibone yona ukuthi imoshile, ngoba phela kunesikhathi lapho wena uyitshela khona umoshile kanti mangathiwa siyahlala phansi mhlamba akuyona into enkulu na kangaka. Mfowethu kukhulu kakhulu ngoba kufaka umzali. Mfowethu ngicabanga ukuthi umama naye la khona akacabange nje nokungibheka, hlezi mhlambe ngathi maye ngibona agule ngoba into engayenza kuyena ebhlungu kakhulu. Kushuthi lana mfowethu ngonyaka ophelile kwadlula ubaba emhlabeni. So ubaba mayedlule emhlabeni ube nemali ke lezi ezamapholisi abakade ezibeka emsebenzini ngoba besebenza emayini. Kushuthi lezi imali ade ezibekelela kwaba ukuthi uyafika kummeli uyasifonela uyasitshela ukuthi kunemali ekufanele siyiclaim yayikade ibekwa ubaba epolice. Kushuthi le mali kube iprocess yokuthi yenzeka esikhathini esingange sokuthi enyanga embili. Vele ngalesikhathi yenza yona mfowethu yimina umuntu okwazi ukubheka yonke into ekhaya. Umama vele njengomuntu omdala vele akazazi lezi zinto zamafoni nezinto zamaphepha amakusayini. So uthema sekufika isikhathi sokuthi le mali iphume ngoba iphume ngoFebruary mfowethu, mawungasika ukuthi uqala bekuphakathi nawo kuwo lo nyaka. Uthema iphuma le mali mfowethu, ngibe sengitshela umama ukuthi ngithole umsebenzi eGoli, ngangamazisa ukuthi siphumile le mali yepolisi kababa. Kuthe kusenjalo mfowethu ngayithatha mina le mali, umama ngingamazisanga ukuthi imali siphumile. Ngayithatha le mali ngahamba ngaqale ngahamba ngoba la ngaqala khona ukuhamba ngahamba iviki nje lilodwa, ngihamba nabangani bami ngisekhona la eThekwini ngingakayi eCape Town ngoba la ngafika ngayidla khona yaphela ngahamba ngaye eCape Town. Ngithe mase ngibuye ekhaya ngizolanda impahla zami, umama kanti usetholile ukuthi imali iphumile. Ngoba angibanga nayo indlela yokuthi ngazi isiqinisekiso ukuthi wathola kanjani. Kodwa ngithe mase ngifika ekhaya ngithi sengizolanda impahla zami, safika nomama saxabana nje kangangokuthi umama ngaze ngamphusha mfowethu ngambeka isandla. Ngamphusha umama wawa kabi, ngathatha impahla zami ngaphuma nje ngahamba ngoba saxabana naye umama. Sengithatha impahla zami naye esengixoxa emzini wakhe esho khona ukuthi le mali ephumile ekamyeni wakhe, nami ngokuvuka lokhu kweingane ke nami lokhu ngimtshela ukuthi le mali kahle kahle phela nami ekababa, uyabo. So angazi mfowethu ukuthi ngingakwazi ukungisiza ukuthi ningixhumanise nomama futhi njengoba sekukanjena nje mfowethu. Ngahamba ngaye eCape Town ngafika le mali eyayiphumile kwakuyimali engangemillion mfowethu. Njengamanje mfowethu akusele ngisho isenti. Ngiyacela mfowethu ukuthi ningisize. Kulungile mne wethu. Okuningi mfethu sifisa nje ukwazi ukuthi mfethu ikuphi ongathi mawufika ekhaya mfethu ufise sikudlulisele khona kubazala. Ngokwenzeka ukube kuyabuyelwa emuva impela ngabe sengikubuyiselile emuva, siqale kahle silungise ke. Bengicela ukuthi umama angixolele njengomntwana wakhe. Mfowethu
le mali iyisamba esingakanani kule mali enayidla wawuyidla nobani nje mfethu awuchaze nje isamba ke sayo mfethu. Mfowethu kwakuyimali engangemillion njoba ngisho. Ngangibhuka ngilala emahotela senginabangani nje abasha ngoba sengifika nakhona le Cape Town intombi mfowethu utshwala ubumnandi nje sasingalali mfowethu usuku nosuku kuyaphuzwa. Usuku nosuku kuyaphuzwa mfowethu ngalendlela yokuthi mhlambe ngosuku ngangispenda u30k ngosuku 30,000 nje ngangudla mfowethu budlapha nomama ngapha ngoba wayengilandelisa ngamakholi ngagcina sengimblockile ke nasefonini ngashintsha nezinamba kwabanzima nje mfowethu kakhulu ngifuna ukuqamba manga ngoba ngikhuluma nje nawe manje akusele ngisho isente mfowethu. Mana ke why ungamtshelanga uma wakho ukuthi imali iphumile? Isiphi isizathu esakwenza ukuthi ufihlele umzali wakho imali ukuthi iphumile? Ngabe uma wakho ngempela? Uma wami impela ngadabula lapha kuyena eswini nje mfowethu. Nami nje mfowethu ngasho nje ukuthi mhlambe ngangisuka ukuganga kwezingane ngamosha nje kakhulu mfowethu ngoba ngangibuka nami ukuthi mhlambe hleze uma ngithatha le mali ngiyiphilele ngayo nanokuthi umuntu wayesathathwa izinto zobumnandi nje bhuti ngisho kanjalo. Mfethu iphi manje le mali mfethu baphi bona abangani ophila nabo ngaleso sikhathi mhlambe nidla imali baphi njengamanje abangani nemali iphi njengamanje kusele malini? Ukugcina kwami ukubabona abangani enganginabo ngaleso sikhathi ngabagcina ngoba sasuka eCape Town saye eGoli la yayisizophela khona mhlambe kwasekusela u200,000 la ngavuka khona kungenamuntu sengisele nje ngedwa sasikade siphuza sidakiwe uma sengibafonela ezingcingeni angisabatholi akekho wayesekwazi ukubamba ifoni ngoba ngisho ukuhlanganisa nje imali yokuthi ngikwazi ukusuka eGoli ngize lapha eThekwini ngihlanganisile imali yokuthi ngikwazi ukuthenga ithikithi ngikwazi ukubuya ekhaya. Yo mhlambe wena lapha ekhaya kukhona na udaba olukelwa banje wahlangana nabo mhlambe oke wadibana nabo awusaziseke mne wethu noma dade wethu ukuthi ikuphi owakwenza mfethu? Yini owayenza ekhaya ke ngale mali mhlambe owakwenza nje ekhaya okuthiza ongakhomba mangathiwa njengamanje sikuthatha sikuse ekhaya? Akukho mfowethu angifuni ukuqamba manga akaze nje ngenze lutho ekhaya ebonakalayo ngale mali njengoba ngisho ukuthi ngayithatha ngahamba nayo ngayoyidla. Ungakhohlwa ukusubscribe lapha epage lika King Zoso. Lolu daba lishube kakhulu and angazi ukuthi masifika kumawakhe kuzoba kanjani ngendlela okuyiyona. Mina umfowethu angazi ngicela okuyibamba lapho okwanamhlanje. Alright, namhlanje siku day 2 sihambisa ke lensizwa ekhaya kubo sesambe sathola ukuthi kuphe ekhaya. Bafowethu isimo sinzima asazi siphi isimo esizosifica kuleli ekhaya. Mfowethu uready? Noma ngayinput engisofestiwane nayo njengaphakathi ngiready kakhulu mfowethu. Nizweleke ngani zakwethu uthi ready asambeni siyobona ukuthi kuphe ekhaya kwenzakalana. Isabona kodwa insizwa kubo? Sabona kancane kuyabuya. Ngabe ikhona la isihamba khona? Khona. Hayi ke, mawusho njalo mfowethu kulungile. Unjani uvala? Khona ukhona ukuthiwa. Hayi. Awukho mfethu umgqomo kulahla umuntu into engakutshela yona ileyo nje. Asilinde abazali abayoba nje ngoba wena ucabanga.
into ke ongasungisize ngayo mne wethu ngizocela ulinde la sikwazi ukuqala siyokhuluma nomama ngoba asazi isimo esingase sisifice lapha sazi maye kubona ikuphi angakwenza ukulungileke ake sishone khona siyobona ukuthi kwenzakalani. Sanibona ekhaya. Qonqo. Yebo ngenzani? Ninjani mama? Ngiyaphila ninjani? Siyaphila mama. Cha ma sihamba sicinga ngabe isentuzuma ngithi kule ndawo noma isenanda. Cha ma kuhamba khona nje sihambe sikucinga sihambe sikuqalaza kune show esifuna ukuyenza mhlawumbe ezophuma ku TV ngenyanga ezayo senzela nje ukuhamba siqalaza mhlawumbe ubani esingasebenzisana nabo. Mina ngingazama ngithanda ukubonakala kumabonakude. Cha uma sizokumveza kakhulu uzovela nje mhlawumbe athi shazi ukuthi babone ukuthi ngempela sifice kukhona umuntu. Yeah. Okushuthi ngingangena. Oh hayi ke umama esivumela siyabonga sicela ungena. Sanibonani. Ngiyahlala phansi ngizama. Alright mawami siyabonga ukuthi usivumele singene ngaphakathi sibonge nokusithemba ukuthi sikwazi ukungena ekhaya lakho. Yebo ngizama hayi namukelekile. Kulungile mawami. Cha umawami ngicela ukumazi ukuthi ubani wakabani. Mina ngusibongile wakasibisi. Oh okay. Manje lile ndawo niwakaphi nje amanzi kule ndawo? Sinabo mpompi. Oh sekwaba nompo. Yebo. Phela thina sagcina kuyindawo ukuthothi inezihlahla mhlawumbe esakhiwe emfuleni. Nikisathezwa kodwa kule lizwe. Hayi sagcina ukutheza sisahlala le kondwethu. Hayi la akusathezwa la. Nike nahlala sendwedwe futhi. Ngizalelwe khona endwethu ngumtsinsi wasendwethu okuyimilelo. Awu yiwe bantu. Cha kuyezwakala. Manje umndeni wakho omunye uphi? Nje umndeni kaMama. Isalikwazi singizalayo sisendwethu. Okay. Hayi ikhehle ingizalayo kayi seladlula emhlabeni. Oh. No dadewethu basendwethu. Imina engathi mangithola umyeni kushuthwa ongconywana wangibuyisela ngala emaThekwini. Thonto yakho yokuhleka. Yebo. Hayi siyakuzwa. Manje njoba ubaba ukuphi usemsebenzini? Hayi ubaba udlulile emhlabeni ngonyaka odlule. Okwakubi ke ukuzwa lokho. Umama unazo zona izingane. Nginabantwana ababili umfana nentombazane. Oh basemsebenzini. Intombazane isemsebenzini. Umfana ke nje angazi angifuni ukukhuluma nje ngaye angimazi ukuthi uphi. Hawu. Kanjani mama kuyenzeka nomzali mhlawumbe uhlale nje ingane yakho ungayazi nokuthi yashonaphi noma iphi? Asikho mhlawumbe ethi story singasikhuluma phandle ukuthi sikhulume ngaye lo mfana ngoba ngifuna ukukhuluma nje ngaye ayikho into esingayixoxa. Angizele lokho ma okwamanje ngiyaxolisa ukuthi ngikufake kulelo giya bengifuna nje ukwazi mawami ngoba angithi mawumzali kuyenzeka phela ube nezingane zakho bese kuba nokwazi wasamba ngithilo wathi kusenza istory esifuna nje ukuthi sisense khiphe ngenyanga ezayo yikho bengifuna ukwazi uma ukuthi mhlambe ingane njoba sengishilo ngathi khona eyodwa isemsebenzini iyona ngane enginayo lena enye kwakwingane yami akuseyona ingane yami manje angifuni isilokho esikhuluma ngaleyo ngane. Kwenzakalani ma? Hayi kuningi nje mayethu ma kuningi mhlambe mayengangidlalela mhlambe kube khona la esazi khona njengoba ngishichazile mama ukuthi senza lesi story mhlambe sizongilekelela ekuthenini ngikwazi ukusikhipha kule nyanga lengichaza. Umthetho wakho uzongibulala wena. Cha angizile ngokuzobulala mama ingoba unginyusela ushukela yabo mufuna ngikhulume ngomandla nje uzonginyusela ushukela leyo ngane kwashona ubaba la ekhaya ilokhu ilungisa izinto ngoba iyona endala ilungisa izinto eyenza emafonini ngoba phela mina ngazi lutho ke indaba zamafoni ngiphatha lokho ko 3 riti
ilokhu ithi yangilungisela ilungisa izinto ikababwayo imali kanti ibhizi imali lezi zasemsebenzini ikababwayo zingena efonini iyabona ama message ngene kuma app abo labo mina phela ngazi lutho yathi isuka ingane yathatha imithwalo yahamba yazi yangibeka ngisho isandla makithi ngizama ukukhuluma ngithi ngizama ukukhuza ngoba nje emva kokushona kababa emva baba yavela yashintsha nje ingane yashintsha. Umama ngabe ingane yakhe ayizalayo le yanqoma impela emathunjini akhe Iyona okuqala engayibona ngayo nami uthi ngumzali emhlabeni kodwa nje ayi ngiyayibonga. kodwa masi nesivakashi esiphathele sona Angisazi ke ngithi ngenifikeni wena nithema nifika la wathi wena uzokhuluma nami isivakashi sona siphi sila kulabo hamba nabo sikhona yebo sikhona isivakashi yikho ngisho ukuthi nginezivakashi engilethele sona mhlawumbe ungasijabulela ukusibona uyazi nawe ukuba nayo nevakashi ezihlukile no Jesu uyazi wathi mayifika wafika nje izivakashi emzini womuntu bangicisha ukudla ngale ngiyami ubuthe ucela isikhathi esincane ngibhizi mina ngiyapheka ngibhizi namabhodo ngibhizi nje manje ngathi uzongilibazisa ke nje ngicela ungakulibazisi ngicela hayi angifuna isivakashi mina uma engasibona mhlambe ngaright mhlambe axoxe naso lesi sivakashi aeze ukuthi size ngani nikhethe nidlule yonke lemizi egcwele lana vele nakhetha ukuzohlala la endlini ukuzongilethela ivakashi ngobani ma sihambe yonke imizi saze safike sathola lo ebesudinga yiwo lo esilethe kona isivakashi uma sicela sivumele sisilethe isivakashi sakhe asibone mhlawumbe kungaba khona angakusho kusona noma angakujabulela ukusibona hayi kuzodepend ukuthi uhlobo lwini lesivakashi singasilethe ay sisondeze kulungile bafowethu ngicela ningisondezele isivakashi esize naso sula namhlanje kulungile ke mabusa ngixoxela ke ngokuhamba kwakho nangokufika kwakho kule ndawo usuke endwedwe wafika waphila kanjani nabantu bakule ndawo ha kanti ningilethele lo hayi ngeke hayi ungaphezulu kwamandla ami ayifihle ngale ngane ngihlukumezile mawami siyacela hayi siyacela uthole ithuba lokuhlala phansi nendodana yakho ukwazi ukukhulumisana nayo ngishilo ngathi hayi ngishilo kwayeseqaleni ngathi kusho ukuthi nizongibulala la emzini wami cha awukho umgqomo okulahla umuntu mawami nizongibulala nini sicela mina ngine BP ngesimanga sale ngane nginoshukela asikho isife ngenaso ngesimanga sale ngane futhi ke manje nizongibulala straight ke ngifuna ukungibona ngicwatshwa nje ngifenya sicela umama ongcono manje uma wami enganika ithuba mhlamba yizo ukuthi ithini emva kwalokho sizomthatha sihambe naye siyakuthembisa ukuthi nje wena umuphi indlebe umlalele umuze ukuthi uthini kuphela uzofunani la emzini wami wahambe ngibeke ngisho isandla uyise wakhe uze wahamba emhlabeni ngakaza ngibeka isandla mina akaza ngibeka isandla uyise wayo eminyakeni eyamashumi amathathu sihleli naye siphila naye akaza zangibeka isandla yena ungibeka isandla lo isehamba ngoba engafuni ukungizwa mangikhuluma njengomzali wakhe namhlanje useyangikhumbula ukuthi unekhaya ngicela ithuba nje lilodwa mawami mawumzwile ukuthi uthini simthathe sihambe naye emva kwalokho hayi le ngane yangi ingimla mama njani mama nange bingelela mama ubingelela uma kaba mama muzala nguma wakho kuzalayo mina mama ngizocela la ukuxolisa baba ngingakwenza ngabona kakhulu ngiyakwazi lokho kodwa ngiyafisa ukuthi sikulungise ayikho into engalunga ayikho okunalokho ke nje manje nginyusela ushukela befike niqayini ngiphathela amaphilisi kashukela nawe BP niwabekela manazi ukuthi niza nalesikhohlakala sengane mama ngiyacela kakhulu ngenza noma ngayini ngizongixolela ayikho nayo into ongathi uyenza ngimukele ungibulale ngiphila unongcwabe ngiphila okusho ukuthi manje usuzongcwaba isibili ke manje wangicwaba ngiphila wangishiya ngihlupheka ngilambile nezingane zami ngingazi ngizodla ngemali yomyeni wami ayisebenza iminyaka yomyeni wami ngiyazi kakhulu mama ukuthi ngona kodwa ngiyafisa ukuthi sikulungise lokho siyacela ma umnikeze ithuba achaze mhlambe khona azokudlulisa ongconywana
Mfowethu qhubeka. Mama cha ngiyazi ngikuwe ngakwenza ukuthi kwaba buhlungu kakhulu futhi ngiyafisa ukuthi sikulungise noma singeke sakubuyisela emuva ngona kakhulu mama futhi ngiyaxolisa ngokuthi ngaze kwafika lapho ukuthi khona ngibeka khona isandla ngize ngishiye naleli khaya ngiyayisola kakhulu ngakwenza. Yabo njengoba ngithatha into engayisho ayikho. Ngazi noma udinga umkhuleko wena noma udinga inyanga noma udinga ukuyiswaphi angiyazi mina into oyidingayo angazi ababone nababakulethile abafike nabo la ukuthi bakwenze njani angazi sazohlala phansi ngidla amathambo engqondo nami Ngiyathembisa sengishintshe kakhulu mama ngiyacela. umlomo uthenga ibhanoyi uthenga isitimela uthenge konke njengoba uyisho lo nto ngoba kusho ukuthi awusenandawo usulale ezitaladini nje ubusukhumbula ukubuyela ekhaya manje awusazi ukuthi uzoyapi usuyakhumbula ukuthi washiya isilima sagula ngakutshela uhamba la ukuthi lesi sidwedo silahla ngelinye ilanga usikhumbula sekuchitheka amanzi endlini sofuna ukwasula kunjani namhlanje achithekile uyasikhumbula isidwedo. Ngiyacela ngixolele ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyabuza kunjani namhlanje ngathini uphuma la uthatha imthwalo ngathini Washo mama. Naso kusuyasidinga isidwedo. Mfowethu usumbonile uma wakho uzizwa kanjani? Ngubonga nje mfowethu ngikuthokozela ukuthi ngikwazile ukufika kumama ngikhulume naye noma kumama ekhombisa ukuthi usadiniwe kodwa ngiyathemba ukuthi njengomzali uyokwazi ukuthi axole. Nami ngimisele kakhulu nje ngokulungisa amaphutha engawenza. Ngiyafisa futhi umama abone ukuthi noshintsho lizoba khona empilweni yami nokushintsha futhi leli khaya ngilungise nje isimo ngoba ngiyabona umonakalo engawenza ukuthi mkhulu kakhulu ngaze ngaholela ekuthenini ngize ngibeke impilo kamama engcupheni. Ngiyayisola kakhulu ngalokho. Mawami emva kokubona indodana yakho ngiyazi ukuthi kukhona lapho onganeme khona. Ungakwazi mawami ukuyipha indawo yokuthi ixole enhlizweni yakho uyixolele mama. Ukuthi nje angazi ngimenze njani angazi. Hey futhi angazi Nkosi yami mina ngalingwa ngangcothi uNkulunkulu wangipha le yodwa yentombazane. Wangilinga nje uNkulunkulu ngale ngane wangilinga. Wangilinga nje uNkulunkulu ngale ngane. Wangilinga. Wangilinga. Kodwa ma ungazwe ufike lapho eniphakamiselana khona izandla ngoba uma uthi naye wahamba ebeka isandla manje seniphinda niphakamisa izandla egcekeni mhlambe ungaba ngcono ukuthi nixolelane nikwazi ukuthi nithelelana amanzi kuhlalwe phansi angakeze uxola manje mhlawumbe unayo imali uma mhlawumbe usenayo imali usangayibuyisa mhlawumbe engangenza ngixolele hawu mama yona into engangenza ngixolele leyo Ngixolisa kakhulu mama ngiyacela ungixolele. ayikho ngizokubulala wena yazi wena ngizokubulala wena ngizibulala lengane le ngizibulala ngizoboshwa ngcono ngivele ngiboshwe ngiyohlala ejele ngoba ngeke ngihlale nayo lemzini womyeni wami ngeke ngihlale nayo la useshintshile usekhulile usohlalile naye wambona ukuthi ushintshile uhlale naye isikhathi esinganani wambona ukuthi ushintshile cha kodwa phela mama ngokusixoxela kwakhe sibonile ukuthi umuntu ushintshe namhlanje ngoba efuna ukusela ngoba usazofuna indawo yokukhosela akashintshile lo ngiyamazi owami sizwenye umama uthi ubuke kungashintshile ngabe ubusitshela khona ngingamanga yena Hayi kulona iqiniso mama sengishintshe kakhulu. akulona iqiniso ini yona akulona iqiniso ini Ngiyacela ukuthi yini engelona iqiniso ngiyacela mama ukuthi ngikuthuba lesibili ukuze ubone ukuthi ngishintshe impela. alikho ithuba ozolithola la ithuba uzolithola la uphuma khona mawami bengicela uthole indawo yokuhlala phansi sithi ukuhlala phansi mhlambe sikwazi ukuxoxa kahle le ndaba ngoba kuyabonakala ukuthi yonke imimoya iphezulu
njoba sifikile ke la ekhaya silethele insizwa mama izocela uxolo siyacela ukuthi umayo ayiphi indawo ngoba awukho ngeke ngasho ngena la indle ngathi awukho indawo yokulahla umgqomo okulahla umuntu noma ngathi usenamaphutha angakanani mama sike sihlale phansi sibonisane naye sibone ingane yakho lema eyavundle emathunjini akho oku enye yeingane zakho okuyomele ma uyiphe uxolo uyinikeze indawo ma la ongakwazi khona enhlizweni ukuthi ixoleleke. Mina ngani yami ukuthi awazi hayi ukuthi awazi ukuba uyazi ngaba uyikhuluma lento oyikhulumayo ngaba awuzi ukuzomcelela uxolo ngoba awazi ingonile lengane. Kodwa manje kunengane eyifuna usuku nosuku ezilahlekile bayifuna usuku nosuku le yakho isiseduze kwa ngenzanga lento enziwayo lengane angazi kunezona engaphezulu kwalena kube kwamuzi lo uyathwalekeza uthwala ihambe nakho ngoba ifuna ukuthatha yonke into kayise nje into ethise ukuba umuzi ngiyakutshela uba uyaqukuleka ngabe uyawuqukula yahamba nawe ingoba uqukuleki phansi mina nje ngikhathele Nkosi yami kwagcina eBhayibhelini ngendodana yolahleka abuya yamukela mina nje hayi uyafunda vele iBhayibheli uma kakhulu uyasazi leso sigaba sokuthi kunendodana yolahleka eyadla lonke ifa yathi makhamba isikhathi yabuya yeze ekhaya kwagcina eBhayibhelini ke hayi la kaSibisi hawu mama hayi la ubungeke mama mhlambe uyinikezeke ithuba lesibili uyibone ukuthi iyadlula yini mayiphinda usungasimema ke sizoyithatha sambe nayo ngifile mase ngifile yohlala la kaSibisi ngifile ngangcwatshwa futhi vele ngokwakhe wangibulala lo mntwana wangibulala wangibulala yonke leminyaka ucathi mina ngidlala siphila ngani ingakho mama ngifisa ukuthi wathatha konke wathatha imali zama insurance wathatha imali zasemsebenzini kababa wakho wangishiya ngingenalutho wazi kahle ukuthi mina bengondlo ihlo mina ngingenalutho bengingasebenzi sekungcono manje ngoba untombazane lomncane useyasebenza wazi kahle ukuthi sasondlo ihlo awubuyi unana ubona imali kiphi ikhona eseleke imali abayisekho uzokondlo bapho uzozama ukuthola umsebenzi obuhlela udlani sure njengoba uthi uzozama uzobudlani ngiphendula phela uzobudlani ngiyacela kodwa mama ukuthi unginikele ithuba cha ngesikhathi usafuna umsebenzi uzobudlani ugeza kani uzozama mama uzobona hamba ozama la uphuma khona uhlulwe yini ukuzama khona hawu mama ungabe usuqinisa kakhulu istrobe phela njengendodana yakho inike elinye ithuba ungabe umama oyoba noyofuna ukuthi angabesayi abanye omama yazi abanazi izingane benzele bona lokho la ekhaya ukuthi nizobona ukuthi nginonya yona into ebenizele leyo la ekhaya ngoba nazi ukuthi mina lengane ingone kanjani yona into ebenizele la ekhaya bani ngiphumele ngomnyango dula mama uthi sicela ongcono sishiye sazi ukuthi kukhona enikwenzile nakuxolelana naxoxisana ngicane ngiphumele la kwami masiphuma mama sizomshonisa phi ongowakho nimthathephi simthathe enkalweni sambuyisa ekhaya umsebenzi wethu ukuthi sikwazi enkalweni umsebenzi wethu ukuthi sibe neshow ukuthi ingane isalise ekhaya noma umuntu usalise ekhaya nine show engakanani ukuthi kubula mfowethu na umbuzo ngabe isekhaya cha ngikhuluma nawe ngathi usuwazi kakhulu neshow engakanani ukuthi kubula cha mangenzela ukuthi isekhaya mama balethwe yimini yobacelela ukuthi nazo ke ma uyena osikhombise le ndawo wathi khona ekhaya lakhe mhlawumbe uma uzophika ukuthi isekhaya lakhe lapha hayi sengifikile ke hambanike senginibonile nganibona naye seniyaphuma ke kukwami la phumani khale sami isicathulo la nizokwenza into eshow yimini mina umama la ekhaya mina indoda la ekhaya kwaze kwanzima angazi noma safanele ngize ngifonela amaphoyisa yini cha hayi ma azizile ngokubi
azile ngokwamaphoyisa sizohamba kodwa okungcono ukuthi ngoba indodana yakho ukwazile ukuyibona ithi nokusinekisile ikhona ukuthi uyibonile indodana yakho. Noma fanele ngize ngibiza amaphoyisa noma fanele ngize ngenze njani? Hayi. Phumani kukwami la. Hayi. Kwaze kwanzima mfowethu uyambona umama ukuthi akazwe. Ukwazi ukulala. Ngikwazi ukulala ngoba indawo yokulala ngisenayo. Siyokwenza njani ke Nkunzi kuba umakhe sishiye? Indawo yokulala nje la awusenayo. Sikuphi esingakwenza okungcono ukuze ukwazi ukuthi ukhulumisane noma wakho mfethu? Mhlambe kukhona ongakwenza okunye okungcono? Njoba kunjena nje angazi kodwa ngiyacabanga mhlambe ngithinte noma malume bekwazi ukuthi belungise lolu daba. Njoba bengitshela ukuthi indlela engenze ngayo ukuthi ngikwazi ukukhuluma nani izosebenza. Ngiye ngazama kodwa futhi ukuxhumana nomalume ngangamtholi ingakho ngaze ngafinyelela ekutheni. Ayi. Nakha. Uyabona ke Nkunzi angisazi. Ngidinga ukuthi mina ngiyambuka ngiyamyeka. Ngithanda ukuphumelana. Ngicela ngidlale. Ngicela ngiduke yami. Eyami nduke yakho yini? Ngicela ngidlale. Mfowethu. Nifuna ngibiza amaphoyisa? Kulungile mawami. Ikulungile sizocela uxolo. Sicela uma asinikeze ithuba sihlale phansi siyaxolisa. Ngicela ngiphumela. Sizoxolisa mawami sicela. Ngicela ningiphumela. Sizocela uxolo mawami. Sicela usiphe ithuba loxolo. Ngicabange kahle ebusuku sengilele ngoba vele imicabango ngifike ebusuku mhlawumbe ngisazocabanga kahle. Okwamanje phela ngeke nithi ngeke into ithi yenzeka manje yonke bengingalindele ukuthi nizofika nayo. Yebo. Manje masulokhu ngibelesele ngokuthi nizocela uxolo lufuna manje. Cha. Benikade ningitshela ukuthi niyeza nayo. Cha besingashitshelanga mama. Into bengingamcabangi nokuthi uzokabuye nje la ekhaya. So ngijabulisa ukuthi usuyambona mama. Hayi ayikho into engijabulisa okunalokho angazi ngiyafa straight ngaphakathi. Ongcono simshiye usuku lwanamhlanje ke sizomlanda mama. Nimsheno ba shuthi nizobuya nisenzongcwaba mina sengifile la. Hayi ngeke kubulale mama usethi ngizofa nje ngizomelwa inhliziyo ngokumbuka. Akekho umuntu osibhalela kulolu hlelo ngoba enenhloso yobubu usuke enenhloso yokuthi alungise mama. Sicela ukuxolisa. Ngicela ngiphumela. Sithembisa ukuthi uyasidedela uyasixolile. Ngicela ningiphumela. Ngiyindlala phambi kwakho ngiyacela. Yabona nje musondela phambi kwami inhliziyo ivele ishaye ngamandla. Yabona nje musondela kanje kumina inhliziyo ivele ishaye ngamandla. Vele kubuye yonke lento ayenzayo ibuye njengoba injalo. Ngiyacela mama, ngicela ungixolele. Ngiyacela kakhulu mama. Nizongilinga yini? Ungilinga isiphambano. Yo. Kuleso sikhathi esinzima la singazi ukuthi singafike sithini khona. Umama uyathembisa ukuthi angasixolela kodwa uthi angeke asixolele khona namhlanje. Akayimisele ngoxololwa namhlanje. Ngixolisa kakhulu mama. Ngicela ngiphumela. Ngicela ningiphumela. Kodwa ngizoya ngoba ngiyasho mama ukuthi angisenayo nje indaba. Hayi bo kade sengizoze ngithini sengizoze ngimemeze kuzomakhelwane ngicela ningiphumela. Ngicela ningiphumela kwami. Ngiyacela. Makabani? Mama. Hayi. Ingane yomfana nginayo. Eyamfana ukuthi angenala yalandela uyisi. Anginayo mina ingane yomfana mina nginengane yentombazane engazi ukuthi ngumina engihloniphayo. Umfana nje angisenayo. Mina kwami inhliziyo nje kade wangcwatshwa wena uyinja nje. Uyinja nje, udoti nje. Mama kunamagama engafanele akhisho umzali sicela ukuthi amanye awahoxisa. Hey mhlawumbe uthi angihoxise mhlawumbe makhulu aselela ngaphakathi kuyona engiwavalela engizama ukuthi ngingawakhiphi. Ukhalisa uthi ngimbiza ngenje into efuywayo. Yinja le.
Ingcono nayo iyawenza umsebenzi nje yakhonkotha ebusuku igebengu angazi nje ngathini. Ngicela ngixolela ngimisele ngokushintsha kakhulu. Kusho akeni ngiphumeleni Nkosi yami. Seningonela usuku liqala nje nalilona naliqeda usuku lwami nilonile shame. Seningonela usuku lwami. Ungenani ke ngibulale-ke noma manje ayikho into engisengiyiphilela uma Angeni umbulali mina. ayikho phela into engiyiphilela uma Ngeke ngize kubulala obulawa yinkinga zakho nje. Ngeke ubulawe yimina. Mfowethu asinayo indawo singakhambisa kuyona. Thina umsebenzi wethu ukuthi sikufikise ekhaya bese nilungisa njengabazali. kodwa mama ngeke ngikwazi ukuya ndawo phelisa ekhaya la nami ngithi nami mama la Akhambe mina. ukuhlala ungayi indawo Akhambe mina. Vele mina kahle kahle akukhona kithi la ngafika ngeringi la. Mina kithi kusendwethu. Akukhona kithi la. angikuxoshi kodwa mama nami ngiyacela ukuthi unginike ithuba lokuthi ngikwazi ukuhlala ekhaya Nginekithi mangitshela ukuthi kini vele nginekithi nami. Okusho wena uyangixosha kini. Wena ongidivosisayo ke manje nobaba wakho. Hayi uyangixosha phela mangitshela ukuthi kini. Ngiyahamba ke nami ngiyakithi nami nginekithi. Sala ke kini wena. Yo, hayi. Sihlangene nembi la ithutha ke namhlanje. Iziholwa emhlophe phambili. Kula sekuphathi kwabaza umzali nendodana umama nendodana yakhe bekunzima. Ngiyacela sihlale phansi silungise lento bengicela. Mama ngiyacela usiphinde usiphithwe. Sihlaleni phansi silungise le ndaba. Ngoba ayikho kunye esingathi singakwenza ngaphandle kokuthi sincenge ukuthi indodana yakhe ibuye libe sekhaya. Ayikho indawo edlula ikhaya man. Njengomama siyacela. Mayilahlwa uwe. Uyi social worker wena. Cha. Uyini wena? Ngiyintatheli nje maphela. Intathele esiyaphenduka yabe social worker esiyabingena emzini yabantu ihlanganisa abaneyinkinga. Angithi sizama khona ukuthi kungabi nenkinga, kungabi nezingane ezigcwele umgwaqo. Kuma nje kunezingane ezigcwele emgwaqeni ezisaba ukubuyela emakhaya ngamaphutha eziwenzile. Manje wavele wakhetha nje ukuzoba i-social worker la ekhaya. No, sibhalelwe thina mama. Thina siyabhalelwa bese siya lapho siyobona lapho umuntu asuka khona. Sicela mama usiphe ithuba. Hayi ngaphezulu kwamandla. Singahlala phansi. Ngizohlala ngoba ngihlonipha wena kodwa ngihlaleli lesibuzi sengane. Siyabonga mama. Sengihlalele ukuthi ngihlonipha wena nje. Angihlaleli wena. Futhi kube kuyangami ngaba ukhula. Futhi wena nje angazi mani mshiyala lo ngizombulala mina. Kodwa kungcono umuntu mayebulala into yakhe. Ngoba lo wavundla emathunjini akho wafika ngawe emhlabeni namanje mawukuthi uyeyibulalelwe ubuyibulalela. Sengitshela wena komlethile ukuthi kodwa mawumshiya la nizobuya futhi nizomngcwabe sesidumbu. Yo. Ake nizongikhumbuza izinto ezindala, izinto ebese ngikhohliwe. Nizongihlukumeza nje ngiyangihlukumeza nje. Ngiyawuhlukumeza umoya wami. Maku akuyona inhloso yethu. Nivusa izilonde bese ipholile. Akusingayo inhloso yethu ukufika kusakuleso simo mama. Nivusa amanxeba abese epholile. Niqala phansi inhliziyo yami iyopha manje. kodwa mama singakwazi ukuyilungisa le Lento bisidlulile bengasena ndaba ukuthi kwenzakalani. Kodwa manje angazi. Ube lengane yakhe ibidlulele enkalweni mama uzophila kanjani? Bengizojabula. Bengizojabula. Lengane nje ngihlukumeze kakhulu lengane. Ngihlukumeze futhi yaba manje ngithi ngibulele ngiphila njoba de nginitshela yangicwaba ngiphila lengane. Yenza yonke lento la ekhaya akusebenzi yazi kahle ukuthi akusebenzi umuntu. Akusebenzi umuntu kodwa yenza yonke lento yayenzayo. Kodwa ithi imisela ukulungisa nje mama. Imisela uqala kabusha. Imisela uqala kabusha. Mawungayinikeza lelo thuba lokuthi iqale phansi.
mawami muxolele akwazi ukubuya ekhaya ahlale abe naye yenye izingane zalapha ekhaya. Ungakhali mama, la sizocela ukuthi umxolele kuphela. Inyembe zomuntu omdala ikhanda elinyisho. Usukhala ke mama. Mfowethu sami. Oh mawami siyabonga ukuthi usinikeze ithuba lokwazi ukuhlala phansi. Uma angakwazi ukusibuyisela emva la okwenzeka khona ngabe le ndaba azahamba umfana lapha ekhaya kwenzakalani? Okade kudlula uyise wakhe emhlabeni. Shuthi kunezimali ezayibhaliswa ubaba wakhe, izimali lezi zama insurance. Nezimali zasemsebenzini. Shuthi lengane le iyona ebikwazi ukwenza zonke izinto. Ngamafoni nama message ngene efonini yayo. Ngoba mina ngiphatha le foni le ebhedayo. Hayi kwahamba isikhathi. Shuthi imali zaphuma ngoba emva kwezinyanga ezimbili uyiseshonile. Yashintsha ingane. Yashintsha ingane. Nala ekhaya uthi ukhuluma naye ingane isikuphendula ikubhekisa le. Ikuphendula ikubhekisele. Yathi suka ke nje emva kwalokho yavela athatha imithwalo yayo ke yahamba. Eish. Kwakuyisamba esasisininganyana semali. Ngizwa kuthiwa kwakuyimiliyoni. Angazi mina ngiyibonanga ngamehlo, ngizwa kuthiwa ngoba ngezwe nangendaba ukuthi kuthiwa wahamba yako Cape Town. Mfowethu uma wakho udlulisa lokho sike sakhuluma ke wena nawe lapha ya osula izolo before sifike lapha ekhaya. Mfowethu ngabe wakwenziswa yini wakwenza? Ngasho nje mfowethu ukuthi nami ngenziswa ubungane nanokungazi nje ukuhlupha nje kwabafana okukhona. Kodwa ngimisele kakhulu ngokuthi umama lelo phuthe ngalenza ngilungise. Le mcabango ubunga kufikela ingane ongcono noma kusasele noma 500,000 kule mali okuthiwa wahamba nayo. Ngabe kuliqiniso uthi million? Iqiniso. Iqiniso kwakuyimali ngangemiliyoni. Akuzange nje kufike mfowethu ngoba usuku nosuku nje ngangomuntu ohleze edakiwe ehleze ephuza kuze kube namhlanje njobe ingasekho. Mawami kulamazwi awadlulisayo uma ngabe angayithola indawo ukuthi amthethelele okungcono akwazi ukuthi aqale kabusha ngoba ukumbona ekulesi simo efisa ukubuyela ekhaya mhlawumbe njengoma wakhe khona angamthethelela khona. Ngazi ukuthi ngithini. Ngazi ukuthi ngithini kodwa ekugcineni namathumba ami. Noma kubuhlungu ingonile lenga. Mfowethu ngabe kuyajabulisa ukubona mama wakhe ekhala kanje? Akungijabulisi mfowethu kubuhlungu kakhulu. Usingakubona ngelinanga mangathiwa uNkulunkulu uyaphinda ukuphi imali engaphezulu kwaleya uphinde wenze kufanayo? Angicabangi nje mfowethu ukuthi ngayenza iphutha elifana nalelo. Emaphutheni nje sengwenzile lona phutha elikhulu esengilenzile futhi engingacabangi nokuthi ngizoye ngiliphinde. Uyimisele kangakanani ukushintsha? Ngimisele kakhulu kangangokuthi nanoma ngayiphi imisebenzi engitholayo nemali ngayinikeza yena umama ukuze abone ukuthi ngimisela ukushintsha futhi ngimisela ukulungisa iphutha engalenza. Mawakhe nangithi ngisho imali azoyithola kusuka manje uyimisela ukuyinika wena, uyimisela ukuhlala nawe phansi akhombisa iphutha alenzile. Uma ungamjabulisa kodwa lokho ukuthi mangathi uthola umsebenzi wenza njalo? Ngifuna imali yakhe mina. Kulungile. Oh, safika ekugcineni, safika la okumnandi khona, sajabula. Into engizoyifisa okuyibona behagana, beqhawulana, bekhombisa uthando. Oh, Ngiyakuthanda umntana. Ngiyabonga baba.
Siyabonga, siyathokoza, siyanconcoza. Kings Oso News uzungakhohlwa kuyavotwa lapha na kwi Kings Oso News. Kuyavotwa.